Lezi ndaba ze1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo ngibingelele mbukeli. Ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Iqalile ANC Emusa Dladla lizokwethula kungekudala ELEZEMVELO. Iyaqhubeka kulempela sonto ingqungquthela yokukhetha ubuholi bukaKhongolose esifundeni Emusa Dladla enyakatho nelikaMthaniya. Kule ngqungquthela kuzophethwa kuyo kuleli sonto kulendele ukuba kuphume kuyo amagama obuholi obusha kulandela ukwehlukana phakathi kwamalunga alenhlangano okuqhame kakhulu ngokuthi kube nezinkanje ezine okumele izithunywa ziqoke kuwona amagama abaholi abasha. Nakuba ibambezeleke ngamahora amane ukuqala inkomfa yokukhetha ubuholi obusha base Emusa Dladla bese kukade iyalindwa yabambezeleka ngenxa yezinkinga bezithinta amagatsha. Kodwa ekugcineni kumanje iyaqhubeka njengoba sekuzoba nezinhlelo zokuphakanyiswa kwamagama abazongena obuholini obusha. Eyivula ngokusemthethweni loyo oyilungu lobuholi besifundazwe umama uBongi Sithole Mloyi ugqugquzele izinto eziningi wagcizelela nokuthi abantu mangabe bengena kulombutho kakumele bengene ngokusicabangela bona kodwa kumele kube ukuthi babeke izimpilo zabantu phambili ukuthembeka kanye nokuthi bengayisa kanjani lenhlangano phambili. Okuyizinto okufanele si reflect kuzona and leko kuyizinto okufanele sikhulume ngakho ngokwethembeka nokwethembana singabheki singakhomba umunye. Ngiyazi ukuthi iba khona inkinga noma kuba khona ukulingeka ukuthi ngifise ngathi bengakhomba umunye ukuthi uyena owenza kuba namhlanje ukuthi iANC ayiphethe kulesi sifunda. Kodwa ngiyafuna mina ukuthi nginxusa ama delegate mayiseyohlala kuma commission ukuthi abuke ukuthi yiziphi lezi zinto esingazenzanga kahle, yiziphi futhi lezi zinto esingazenza kangcono noma sesiyi opposition ukuze sibuye siwathola amandla ethu sibuyele siphathe njengo African National Congress. Ngicabanga ukuthi ke lokho kuzosilekelela ama delegate ethu ukuba siyokubuka kahle, sikubuke singaqinekile, sikubuke futhi sibheka ngokwehlo eliya phambili, singabheki ukuthi ubani esizomgxeka sithi uyena owenzile ngoba sonke sibonakala sinalo iqhaza esilibambile ngoba ungaba ulibambanga ngokwenza kodwa ngokungenzi futhi uyalibamba iqhaza. Eqhubeka uMloyi ukhuze labo abasebenzisa amandla nobuholi babo ukusabisa labo abasuke beseke abantu ezinkomfeni ngokubaphucila ilungelo lokwazi ukuphakamisa amagama abantu kanjalo nokusebenzisa lawo mandla mangabe inkomfa isidlulile. We talk about leadership of the African National Congress in a very painful space. Where la endlini sonke simanxeba sikhalela siyakhombana la endlini. Come out of that. We may have to learn a lesson from what has happened to Emusa Dladla, to our district King Cetshwayo. We must learn a lesson and we must wake up from that and plan ukuthi sizobuyisa kanjani amandla ethu. Kodwa ngeke siwabuyise singekho united. Because wonke umuntu ufuna ukuba umholi uyibona yena. Akababona abanye. Yingakho singabahlonipha abaholi sebekhethiwe. From day one abona nje ngenzeka ukuthi khomethu nathi kuthi siqeda le conference bazobe bengarecognize abaholi kodwa bakhethwe la ngedemocracy. Kuthiwa akubona bethu la. Nabo futhi babe nalo ishwa lokuthi bayicabanga ukuthi bona bakhethwe ngoba bengcono nawo wonke ama-delegates. Ngoba manje lokho kuzosisiza ukuba sizikhulume lezi ndaba mhlambe singalapheka emoyeni silapheke nasengqondweni zethu bese sizibheka ukuthi abantu abahluphekayo kuze kube nakalokho abantu abamnyama eAfrika. Okunye okugcizelelwa uMloyi uthi kule nkomfa kuzomela ukuthi ikhulunywa ngezinto ezithinta umphakathi, ukubuyisela umhlaba kubantu, ukukhulisa umnotho kanjalo nokushintsha izimpilo zabantu. iANC ke iumbutho ke wesizwe lapho abantu bevumelekile ukuba bagxeke kodwa bagxeke ngaloko kwakhayo ukuthi nami ningangigxeka kodwa ningigxeke ngokungakha ningangigxeki ngokungibulala nokungikhipha ku movement ngendlela esibekana ngayo. Kanjalo ke noma seniyokwenza lo msebenzi wokuba sibheke ukuthi sobuyisa kanjani umbutho wesizwe sizokwenza kanjani ukuba siqinise amaqhama ethu uma siyophikisa lapha ku local government sizokwenza kanjani ngokubambisana bese siphuma neprogram kusukela lapha ke bese sihamba siyokwenza lo program ngokubambisana. Uma ke izakhiwo zixeka nizakhiwo futhi zingekho lokho kuyakwenza ukuba umsebenzi wokukhetho ungabi lula we-ANC ngoba kusuke ngekho abantu okuthiwa nanti izwi laliqhamuka khona bonke abantu bebayithole sebefana nezwi bekhuluma ngendlela eyahlukene bese kwenza lokuthi umbutho wesizwe ugcina uluza amandla.
Siyakholwa ukuthi masiphuma la sophuma sibambene sophuma nawamasu azosenza ukuba sibambe le ndaba sibambe futhi le mpese esikuyona esesizithola sesibuyela kuyona kanti sasesiphumile kuyona ukuthi singenza kanjani sizibheke nathi ukuthi kuphi la singazanga kahle khona. Bedlulisa imiyalezo yokweseka lenkomfa amadlela ndawonye okuyikhosathu neSACP ikhosathu iveza ukuthi lenhlangano kuzomela yazi ukuthi abasebenzi kabaneme ngezinto ezenzakalayo kuhulumeni ikakhulukazi izinto esuke ithinta ukunyusela kwemiholo yabo kanjalo nokuphucula izindawo abasebenzela kuzona. We were very disappointed. We hope ukuthi going forward we'll manage ukubuyisa izinto ze-ANC ehambile. Siyafisa ke comrade ukuthi singandi ngoba I'm not here to make an address, but I'm here to make a message of support. That we support as COSATU the event of the ANC, and we understand ukuthi all comrades who are here are sober, and they will do justice to the ANC, not to the individuals. With those words, we want to say thank you and wish you good luck, comrades. Amandla, thank you. SACP uveza ukuthi kule nkomfa iANC kuzomela izibuze mayelana nezinto ezenzakalile ngesikhathi kade kuyokhethweni ngonyaka odlule ikakhulukazi njengoba kusona lesi sifunda iANC ilahlekelwe yibona bonke omasipala kanjalo nokuncipha kokuvota kwabantu abasha ngesikhathi kubheka okhethweni. Sireza lezi zinto ngoba kunembuzo yokuthi yini indaba iANC iperforming ngendlela eperforming ngayo. And as Communist Party we feel these are some of the contributory factors. You can't afford to have an agreement that is saying this is what is going to happen. All of a sudden you renege from that and think that things are going to be normal. We note with interest when you look at the patterns of voting that DA colors, they go for DA. But okusuwarishe kakhulu, remember talk about the national question. Mawubuka kusuka nje la kuya kule north part, we see the dominance of a particular organization. I'm not going to mention it by name because ngaze ngiyidumise kanti ayidumanga. A dominance of a particular organization. Whereas with these municipalities, zaseKingcwetshwayo, la esibone khona behamba khona bonke. Sikhona sibhekile. Sengihlala phansi. And we feel strong that we should honestly reflect to say what caused that. But what we also noting with interest, as we characterized it at the level of the Central Committee, as Communist Party, ile eveza ukuthi when it's time for sessions like this, that is conferences, that's where we see regional leaders, we see regional leaders trying to micromanage these processes so that they are able to have access to municipal budgets. Mbukele ekhaya njengoba isaqhubeka inkomfa kwisifunda Emusa Dladla njengamanje sizokhulumisana nomama uThembeka Mchunu njengoba naye igama lakhe livela kwabageqele isikhundla sokuba ngosihlalo waso lesi sifunda. Mama Mchunu siyakubingelela sikwamukele eindabeni zethu ze1KZNTV. Siyabingelela kubabukeli bonke baka 1KZN sibonga nje leli thuba. Igama lakho Mama Mchunu liyavela
njengama aphakanyiswa amagatsha akhona amanye amagatsha akhona Emusa Dladla ngokuthi bafuna ukuba usihlalo waso lesi sifunda. So khumbula ukuthi kusona lesi sifunda sibheka nje kule conference ziningi izinto ezenzakalile eyisanda kwenzeka nje nayilokho ikhulunywa khona la ngaphakathi lona udaba olithinta ukulahlekelwa kwe-ANC o masipala ngaphansi kwayo ekhingcetshwayo mhlambe njengo umama umchuno mangabe kuukuthi ke amandla uyawathola kuba usihlalo iziphi izinto oyibona ukuthi ngamele zishintshe nezinselelo enibhakane nazo okuyizona kumele ishintshe after le conference. Asibonge uma uANC neconstitution yakhe uhlele indlela zakhe ngokuthi njalo after 3 years iANC kwi-region iye kwi-conference sikuleyo process ke njengamanje eyenza ukuthi kuvuleleke ukuthi uphakanyiswa amagama na uphakamisa abantu ukuze sizokwazi ukuya sonke siyokhetha kodwa okubalekile ke ngale conference ukuthi siya kuyona sikwi back foot as iANC sinezinto la silimale khona and as iANC in the region akukho la sithi khona siblame usibanibani kodwa sithi as iANC ake sihlale phansi ithuba lele silinikwayo lokuthi ke sihlale phansi sizibheke ukuthi ikuphi la sone khona ikuphi la siphazame khona ikuphi la abantu basekhingcetshwayo esibenze khona balahlekelwa yithemba ngathi sizo reflecta ke on that and uma sekuphumile ama results then the REC ezongena izothatha that program iyise phambili ngoba iyona into ebalekile leyo ukuthi sikwazi ukuzireflecta wena uyuzwe kuthiwa ukhozi lihlale libuyele eceleni luziqhuthe luzisuse luziqhuthulule ukuze luzobuya selu fresh sizokwenza lokho ke lapha kule conference yanamhlanje. Siyabonga kakhulu manje ngesikhathi sakho. Ngiyabonga nawe. Okay. Uyena ke umama uThembeka Mchunu besikade sikhulumisana naye njengoba ekuveza ukuthi ezintweni ezenzekile basiceka bebonke beANC futhi bayakholelwa ukuthi mangabe behlalisana bebheka amaphutha wabo ngokuwalungisa ndawonye izinto zizohamba kahle ikakhulukazi khona ekhingcetshwayo. Lesi sifunda sinamagatsha angu107 kanti kuwona lo magatsha njengoba kuqhubeka lenkomfa amagama avelayo kuvela igama likaMdumhlongo njengoba kade ewusihlalo ofuna ukukhizwa ibuya kuphinde kuvele likaThembeka Mchunu yena obekade ngosekela sihlalo naye futhi ofuna ukungena kusona lesi sikhundla sokuba usihlalo bese kuvela igama likaMusa Cebekhulu kwesikanobhala kuvela igama likaNathi Xulu kanjalo noNathi Nzimande. Inkomfa iyaqhubeka njengoba uzoyithola nasenkundleni zethu zokuxhumana kuyipage lethu lika Facebook 1KZNTV News kanjalo na ku Twitter @1KZN News. Ngudebo Sibisi ngibika ngisemtuba. Mbukele ke sithi shelele ezitolo siyabuya. Siphinde sikwamukele mbukele indaba enzwani KZNTV osifundele uThabani Maphumulo ake sibheke lezo indaba ezithezamba phambili osukwini lanamuhla. Iqalile ANC Emusa Dladla lizokwethula kungekudala ELEZEMVELO. Kulendele kuba lethulwe ngemuva kwamasonto amabili ibhodi elisha lenhlangano ebhekelela ukongiwa kwezemvelo kwaZulu-Natal iYezemvelo KZN Wildlife. Lawo ngamazi ashiwo ungqongqoshe umnyango wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nokongiwa kwezemvelo esifundazweni uRavi Pillay ngemuva kokwethula isabelo mali sakhe. Kuzokhumuleka ukuthi ibhodi elidala lalenhlangano lamiswa lonke ngoba engungqongqoshe kulomnyango noMusa Dube Ncube kulandela uphenyo lwezimali ngonyaka ka2020. Ungqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nokongiwa kwemvelo kwaZulu-Natal uRavi Pillay uthe uphazanyiswe inhlekelele yezikhukhula engabe wethule ibhodi lenhlangano iYezemvelo KZN Wildlife ebhekelele imvelo yesifundazwe. I'd hoped that I would be able to announce the new board in this budget speech. It was actually again the floods that disrupted that final consultation meeting. So I did in my speech commit to within the next 2 weeks, and I think you'll be excited when you hear the names that we will be appointing. uPillay
Uthe bazobheka ezinye izindlela zokwenza imali kule nhlangano njengokuvulela imboni ezimele amathuba ngaphakathi eziqwini. There will be a commercialization aspect to it. I spoke in the debate about the working with the Smangaliso Wetland Park, which is a national entity, but precisely the same in the same province, neighboring. We share some of the work. Our rangers do work in the Smangaliso Wetland Park. We had with them about a month and a half ago a market education exercise where Smangaliso took their facilities that they want to commercialize and is testing the market with the private sector. Would you be prepared to take over and run it in a public-private partnership? Kanti ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni KwaZulu-Natal uJomo Sibiya uthe liyaqhubeka uhlelo lokwakha kwezindlu zakwaJika Joe yize ezinye izinhlelo zomnyango zimisiwe ngenxa yezikhukhula. KwaJika Joe izindlu zakhona siyaqhubeka nohlelo lwakhona sasihlonze indawo ezimbili. Kunendawo esiqhubekayo kuyona esifaka infrastructure njengamanje ngoba sasho ukuthi siyoqala ukufaka infrastructure. Sebenza nomsunduzi siqalile ukuthi siyofaka infrastructure khona uma ngikhuluma ngebulk infrastructure indawo zamanzi inqalazinda yamanzi inqalazinda exhumana nokuhanjiswa kwendle nakho konke. Kulena enye indawo sinengqinamba yokuthi nakhona unabantu abathi abafuni siyokwakha khona ngoba nabo bathi kuzokwehlisa ivalue yezindlu zethu. Unalenkinga ukuthi eSouth Africa kunabantu abacabanga ukuthi impilo iyeyabo nje kuphela. Umuntu ohluphekile kufanele ahlale enhluphekweni. Njengomnyango nami njengo-MEC noNdunankulu noPresident nathi nje sonke ngicabanga ukuthi siyaphikisana ukuthi kube nendawo kuthiwa awukwazi ukwakhela abantu abathile ngoba abantu abathile kuphela. Asikwazi ukuqhubeka nalezo inhlelo ngoba indlela okwakwenziwa uhulumeni wobandlululo wamabhunu ubeka abantu abathile endaweni zabo kuthi umuntu omnyama ngeke aye lapha. Namanje kunabantu abasekulowo mqondo. Kanti ke mbukeli labo ngqongqoshe bakusho lokhu ngesikhathi benengxoxo ekhethekile neziko le1KZNTV ngemumva kokwethula izabelo mali zemnyango yabo eshamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Ukwanda kwezikhalo zokugxekwa kwabasebenzi bezikhungo zikahulumeni kuphoqe inhlangano emelela abasebenzi ukuba ibambe umhlangano nabo kanye nabaholi babo ngenhloso yokuvuselela ukubaluleka kokuphatha ngendlela umphakathi lapho udinga khona usizo. uNkosinathwala ongusihlalo we-General Public Service Sectoral Bargaining Council ngaphansi kwe-PSA uthi nawo umphakathi kumele uqonde ukuthi abasebenzi basebenza ngaphansi kwengcindezi yokuswela izinsiza. Uthwala usho kanje ngesikhathi kuqhubeka lolu hlelo eThekwini. Njengeminye yemizamo yokuqeda isihlava sokuphatha budlabha amalungu omphakathi asuke ezofuna usizo ezikhungweni kahulumeni, inhlangano emele laba basebenzi iPublic Servants Association isebenzise umhlangano wayo obanjwa njalo ngemva kweminyaka emihlanu i-intersectoral meeting ukuvuselela indlela kuyiphatha ikakhulukazi uma ke abasebenzi besiza umphakathi. Ekuqaleni nasekugcineni kwakho konke kwanathi singamalunga omphakathi ngaphambi kokuthi sibe ngabasebenzi. So ubuhlungu bokuthi umuntu eze eminyangweni ezofuna usizo angalithola usizo siyalwazi. So futhi ke asisuke ngayona inhloso yethu kungezinye zezinto esithi uhulumeni aka improve ama conditions of work ngaphakathi ezikhungweni kahulumeni ngoba abantu bengaze basole ukuthi abantu abangabasebenzi abawenza umsebenzi wabo kodwa uthola ukuthi isystem uyayuzwe isikhathi esiningi kuthiwa systems are down noma offline. Lokho kusuke kungenziwa ngabasebenzi kodwa kusuke ukuthi kumsebenzi kamqashi ukuthi akalungise isimo samability ngabe ezokuphepha ngabe izinto izinsiza kusebenza ezikhona ngaphakathi eindaweni zokusebenza ukuthi zibe up to date nesimo esiphila kusona ngoba izinto ziyafisa ukuthi ihlale izilungiswa ngoba ukukhula kwabantu bebaningi abasizwayo ingalesikhathi nezinto ezisebenza ngazo zidinga amandla amakhulu kakhulu. So akusikona esigqugquzelayo kubasebenzi obasila ukuthi abantu abazile kithi bezofuna usizo akube yibona kuqala bese ukuthi izimfuno zethu zize ngemuva kwabantu. Lo mhlangano unike ithuba nabo abasebenzi ukuba bakhulume ngezingqinamba ababhekana nazo nalapho ke besole kakhulu indlela okuphethwe ngayo abasebenzi kuleli njengengagunyisi mathe. I-working condition yesimo sahulumeni wase South Africa isona kakhulukazi esi-affecta abasebenzi. Bese kuba ukuba boss sometimes kwe-management. Uthola ukuthi umuntu usegibela phezu kwabasebenzi nangesikhathi kungafanele senzeke. Izona izinto esilwisana nazo esingahambisani nazo esifuna ukuthi zibe abolished kwi-working condition. Abasebenzi bethu
bayawuhlonipha umsebenzi bayamhlonipha nomqashi but umqashi kwesinye isikhathi ukuba uyena okwazi ukuphula amalungelo abasebenzi. Indaba yokuyiphatha komsebenzi esayithini ukuthi uyiphatha kanjani nendlela esokwazi ukufeyisa ngayo imanagement masinama challenges because ezikhungweni zokusebenza sinama challenges amaningi. Uthola ukuthi imanagement ifuna ukwenza ngokuthanda kwayo then abasebenzi bagcine sebenenkinga. So sengiyazi manje mangifika ukuthi imanagement mayidonsa ishona le mina ngizodonsa ngishone ngaphi ukuze sonke sibe kwi-level efanayo. Njengoba kujwayelekile ukuba uma kuqala inyanga kaApril kusuke kuqala unyaka wezimali kuleli, iPSA isola ke uhulumeni ngokuxhaphaza abasebenzi njengoba ke ithi sekuphele iminyaka emithathu benganyuselwa amaholo. 2020 abasebenzi bonke ama-public servants awanyuselwanga imali 2020. 2021 awanyuselwanga imali. 2022 awanyuselwanga imali. Shuthi iminyaka emithathu manje abasebenzi benganyuselwanga imali. Esikubeka etafuleni njengamanje sibeka u10% ukuthi makanikeze abasebenzi beso 10% ukuze nabo abasebenzi bagculiseke emsebenzini abayenzayo. Abasebenzi abaphathekile kahle ukuthi banganyusele imali eminyakeni emithathu. Ebaphatha kambi kakhulu bababona abanye abantu kwezinye indawo banyuselwa imali ngapha nangapha kodwa bana baselebudengwana bana kwangomuntu kungathi ababalekile kodwa kade njalo sonke isikhathi kuloko kuthiwa ama-public servant makahambe phambili ama-public servant makahambe phambili kodwa namhlanje ama-public servant akasanakiwe. So ngaleyo ndlela leyo akufanele banganakekeli kufanele banakekeleke. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uNtomkhona Mvubu ngeseThekwini. Uthi usevote kwaze kwabuhlungu imini Eric Danca kodwa uma sekumele athole usizo uluzwa ngephunga njengoba esephoqele ukuthi ayoqhubeka kubangani ngemuva kokudilikelwa indlu ahlala kuyona. Leli khehla lithi liyozikhohlwa likubandayo izimvulo zakamuva kanti usho kanje ekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV esigodini sasenkulu egama lakhe ogwini oseningizimu likaMthaniya. uEric Danca uthi ithemba lakhe ulibeka kumSamaria olungileyo ongakwazi ukulula isandla njengoba edilikelwe indlu ahlala kuyona. uDanca uthi usevote kubuhlungu iminwe kodwa akayiboni inqubekela phambili. Ukhala ngako ukubahlwimpu nginalutho ngiwele na umuzi ngihambile endaweni eziningi awusizwa ngithole nalabo engithi ngithembele khona njengoba saba nabohulumeni nje bentando eningi hayi wabonakala umnyakazo. Ingako ke kize sathi ake sifakane la kulezinto ezibonisa ukuthi umuntu angathola kuphi usizo ngoba ayibonakala impela ukuthi hayi alukho usizo engitholayo endaweni lezi esiphila kuzona. Kanti njengamanje usaqubile endlini ayinikelelwe ilunga lebandla. Ngithole umyusisi engisonta naye lapha phezulu egama lakhe engathi mangimfonela wathi mefike ezobona isimo cha enye indlu yomqasho lapha uzokayimisa angaqashisi ngayo ngikwazi ukuthi ngiqhube kuze kubonakala ukuthi ngiyathola yini usizo mase ngitholile usizo ke bese ngiyakwazi ukuthi ngibuyele la engihlala khona emzini. Ikhansela la kule ndawo lithi uDanca usohlwini labantu abakhahlanyezwe izikhukhula ngohlelo lezinhlala kahle lesifunda. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uSgananda egama lakhe enkulu. Mbukele ke sithi shelele esitolo siyabuya. Siphinde sikwamukele embukele indabeni ze1KZNTV osifundele uThabani Maphumulo akasibheke lezo indaba ezihamba phambili osokwini lanamuhla. Iqalile ANC Emusa Dladla lizokwethula kungekudala ELEZEMVELO. Mbukele ke sibheke inkosini yezomnotho. Irandi libiza 16 rand 4 cent maqhathaniswa nedola lasemelika, libo 16 rand 67 cent maqhathaniswa neeuro, libo 19 rand 58 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani, kanti igolide lona libiza 1823 US dollars 22 cent ounce, kutsho lengahloziwe ubu 107 US dollars 45 cent umphongolo. Mbukele sibheke inkosini yezemidlalo.
Umgadli we-Kaizer Chiefs uSamir Nokovic odabuka ezweni laseSaper ugcine esayina inkontileka eminyaka emibili neqembu laKwaZulu-Natal Royal AM. Lo mgadli ukwazile ukuvalela amagoli ayishumi kwisizini yakhe yokuqala ejoyine izibhofana ngaphambi kokuba athole ukulimala. uNokovic kulindele ukuba aqede isizini nezibhofana ngaphambi kokuba joyine ezikaMamkhize. Mbukeli kasibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukeli singakube sikuphathele zona siyithimba lesindaba, izindaba sipheli ukuphela isikhathi, nisale kahle.